Sikwamukela ohlelweni lumnandi kakhuluma sithi khona ezikabhoqo wel studio namhlanje konakala kakhulu sikuphathele inkakha sikuphathele isilwane sikamhlola sikuphathele insizwa gobela wogobela isilwane sikamhlola lesi 3 days mathatha amalanga sikubingelele khehla lami thokoza khehla lami siyaphila mkhulu umuntu angabingelela eNingizimu Afrika yonke 3 days nikhuluma naye mkhulu ngifuna sike sibuke leli ka 3 days mawukhuluma ngo 3 days kanti lapha abantu uthini lapho kwenzakalani liqhamuka kanjani leli gama 3 days ligama lika 3 days imisebenzi yami mkhulu imisebenzi yami mkhulu ikalwa nga 3 days yonke imisebenzi esiyenzayo la ekhaya ema results sicala kwabona after 3 days thokoza mkhulu kusho ukuthi na kanjani after 3 days ngizobe sengubona umehluko noma ngabe ngidide iphi induku ka 3 days noma kanjani mkhulu after 3 days induku zala ekhaya mkhulu sicala kusebenta first day usithinda ngelanga lesithathu sibona ama results mkhulu ngithunywa abantu bathi abantu angikubheke abathi abantu kunezinto abafuna ukuzizwa ezincane ikhona ke indoda engiye ngizwe kuthiwa iphethe bayibiza ngokuthi 1000 angazi ke noma 1000 azongithatha ngibe kuma millionini akusichazele ngale ndoda ukuthi indoda esebenza kanjani uma 1000 mkhulu ibhodlela la ekhaya libhodlela lemali yiyo le ndoda iphethe le ndoda engiphethe lemkhulu uma 1000 uma 1000 mkhulu ukwenza ukuthi uthandeke uma 1000 mkhulu ukwenza ukuthi uphumelele bo gambling uma 1000 mkhulu ukwenda ukuthi ube nemali uattract imali uma 1000 mkhulu wenza ukuthi noma ngabe awulibonde edlalako awuqonywa uqonywe futhi uqonywe bantu abane future abantu abanemali mkhulu futhi uma 1000 uzongisiza ebusinessini uma 1000 uzongisiza ngigembula uma 1000 uzongisiza ngingenanto ngingenalutho uzoqada nje izinto zami zibe zihle thokoza khehla lami uma 1000 mkhulu usebenza lemisebenzi emkhulu enjengaleyo mkhulu noma 1000 kuyingcenye yemisebenzi wala ekhaya wekuphakamisa abosomabhizinisi abasakhula ngoba 1000 uyathengeka mkhulu ngoba uma 1000 lelibhodlela leli sokubiza u3000 la ekhaya 3000 nje kuphela umthatha wami yokuqeba mkhulu ugilima 1000 uyahlonipheka uma uphethe 1000 uyancona uma uphethe 1000 liphamisa yonke into mkhulu uma 1000 mkhulu nasemsebenzini uyahlonishwa mkhulu uma 1000 emsebenzini bangakunikeza isikhundla mkhulu ngama 1000 ma 1000 mkhulu kube kusebholeni bengidawuthi udlala sisu mkhulu ujikelele mkhulu wenza yonke into ma 1000 kahle kahle thokoza khehla lami ngaphandle kama 1000 yiphi induku ngathi wena uyiphethe futhi ugabe ngayo ukuthi abantu ngabayekela impilo zabo shishe kune Vaseline mkhulu iVaseline esisebenzisako nayi le Vaseline lo Vaseline lo mkhulu uthakiwe mkhulu lo Vaseline lona ngekugcobisa nje uba nenhlanhla same time ngekugcobisa nje uba nenhlanhla same time uba nenhlanhla yemali uba nenhlanhla yokuthi uthandeke uba nenhlanhla yokuthi nabantu bakhona ukukubhadara nangabe bayakweleta futhi noma ngabe ngumashonisa mkhulu izinto zakho zizokwenzeka mkhulu noma ufuna umsebenzi noma noma ufuna intombi noma ngawufuna indoda mkhulu noma ngabe mkhulu ma 1000 mkhulu usebenza noma ngabe wenze esithenjini lapho nibafazi nibanyende lo Vaseline mkhulu wenda ukuthi indoda ithande kuyohlala kakho wayibanga lo Vaseline lo Vaseline lona mkhulu imagic lona mkhulu
ngabe ngifuna ukuba nesikhundla emsebenzini, ngabe ngifuna ukuhlonishwa emphakathini ngeyinduna ngenkosi. Uphethe yonke into mkhulu. Le ndlela othakwe ngayo unamandla mkhulu kangaoba mkhulu noma ngabe mkhulu bakushaya ngesicitho. Yebo. Wafaka lo Vaselina lona mkhulu isicitho siyaphupha mkhulu. Uqhubeke ube nenhlanhla, uqhubeke ube nemali, uphumelele, uqhubeke uconywe. Ngifuna ukubuka ukuthi before ngisebenzise wona usingabuka uma-1000 siphinde sibuka uVaseline. Zikhona nendanga mhlambe engathi ungicaba zona noma ikhona nenduku engathi unginika yona mhlambe ukuthi ngigeze ngayo. Kuba kanjani lapho? Mkhulu uma sisebenza kakhulu ngala kuma-1000 kuma-1000 mkhulu ikhona induku ahamba nayo yokugeza mkhulu. Le nduku mkhulu nayi mkhulu. Uma sikunika ama-1000 sikunika nana induku nayi mkhulu ukuthi ugeze kuba ikhombo mkhulu. Uma-1000 ile ndoda le. Yes mkhulu. Engizoqala ngihlambule ngayo. Ugeze mkhulu lapha mkhulu kunabo madlozini ukuthi madloti akho agezeke aphinze abe nawe emva kwaloko bese ufaka indoda enkulu. Indoda enkulu izovela iflow mkhulu ingaphazanyiswa lutho. Uma-1000 indoda engiyiphathe ephaketheni, ngiyiphathe isikhwameni noma le ndoda ngiyayikhipha ngiyishaya emashiyeni noma ngishaya ebusweni isebenza kanjani? Uma-1000 mkhulu usebenzisa lamashiyeni bese kuba kula itulo esikhaleni. Uyazi umkhulu ukuthi umuntu unesikhala la. Yeah. Bese ushikisha la itulo mkhulu. Bese uyakhuluma mkhulu, ukhuluma lokufuna komkhulu ngaleso sikhathi. Ma-1000 mkhulu utakwendela exactly lokufunako. Ngifuna singene ngapha kulo Vaselina wemama. Ikhona nenduku ongathi uhamba nawo ezoqala nayo ithi kungiklina bese ngiyawusebenzisa. Funa nawo usebenzisa kanjani? Ngigcoba emashiyeni noma uVaselina nje ngokuphathayo. Ngithi mase ngifuna ukwenza into engifuna ukuyenza mhlawumbe nguthini endlela ngithinta ngayo ngikhulume nawo. Vaselina mkhulu konke kula kuko. Kude ohamba nako. Vaselina wamthinta nje uyaklineka. Vaselina wona ke uyawugcobisa ufaka nje noma nemafutha akho ufaka kancane nemafutha akho owagcobsayo noma idoni wafaka nje kancane ugcobise ubuso bonke buso bese udithinza la inhloko la itulo esikhaleni ngaye emva kwaloko so uyahamba mkhulu. Lesinye isikhathi kuba ungagcobisa la mlonyeni asethi nje uyokhuluma emhlanganweni kunema meeting Vaselina uyakho uyawuthatha ugcobise emlonyeni kuze kuthiwa ngiya ku-interview noma ngabe uya ku-interview mkhulu uyofuna umsebenzi kuzokuthi usta ukhuluma bakuzwe ufika ugqame lapho mkhulu kunjalo khehla lami. Ngiyabhubha kodwa ke khona into engeke ngiyibuke emhlabeni uma ngabe sizama ukwakha singamadoda noma singabantu besifazane sinokuphunyukela abantu besifazane basiphunyuka namadoda futhi abaphunyuka abantu besifazane. Ikhona into ongathi isibambelelo ongayikhandela umuntu wesilisa noma wesifazane ofuna ukubamba indoda yakhe ihlale ibe ngeyakhe bakwazi kwakho umuzi baqhubeke nekhaya. Mkhulu la ekhaya kunesibambelelo mkhulu. Sibambelelo semfazi nesibambelelo semadoda. Sibambelelo mkhulu sala ekhaya sisebenza kakhulu ngoba uma usebenzise sona umuntu wakho unamathela kuwe. Akezwa lutho mkhulu nangabe kukhona abantu bese abayengile bavele bayiwele mkhulu. Le nduku mkhulu ithinditha kwasani mkhulu kusale wena mkhulu ube inkunzi. Kusho ukuthi senza imanga indoda ihlala igade wena ihlala ibheke wena ngaso sonke isikhathi kunjalo mkhulu noma ngabe yenzani la ikhona kodwa isikhathi esiningi icabanga wena usuke emqondweni wayo kunjalo khehla lami. Le nduku lena mkhulu isibambelelo isiza nasekuthenini mkhulu uma bakushaya ngesicitho. Sisele sicitho uma sisebenza kodwa wena ungakhona mkhulu ukuthi uchitheke ngoba le nduku ikugadile.
singasebenzi lesicitho ukuthi ungaze nehlukane nemuntu wakho. Uzoba khona ekhaya khona ikhona ingxabano. Kunjalo mkhulu. Until kuze kulungiswe. Uyofela kakho mkhulu. Le nduku ngabe induku evuselelekayo noma induku othi nje mawunginika njengoba ku2026 kungaze kube phakathi. Induku mkhulu lesebenza inguna phakade mkhulu. Wayisebenzisa nje and le nduku lena mkhulu iyawasiza kakhulu amadoda ikakhulu amadoda anabafazi abanenge. Lokuthi bafazi bakho bazi wena bathande wena bevane ngoba le nduku usuka uyisebenzise kubo bonke kunjalo mkhulu. Shuthi ngisho kuthiwa ufuna ukuhlanganisa izingane zakho. Yes mkhulu. Zonke kazi yakwazi nazo ukuthi zibe into eyodwa. Sibe imbumba mkhulu sibe into eyodwa kunjalo mkhulu. Ujule kakhulu. Uyakhona ngifuna sibuke futhi ezinye izinto nje uyakhona ukubona ikhaya straight ngiyobethela umuzi manje uqinisa imali ukuthi awungayabathi angangeni izulu bamumthakathi yonke. Mkhulu izinduku zokuqupha umuzi zikhona la ekhaya mkhulu. Umuzi siyawubethela umuzi siyawucleana umuzi siyawabuyisa namadlozi akulowo muzi ukuthi abuye ekhaya azosebenzela umuzi noma ngabe athethuliwe siyawalanda mkhulu abuye ekhaya siphinde sibasebenze bonke la ekhaya ukuthi bachumane namadlozi abo emva kwaloko mkhulu bese impilo seyiba yinhle kakhulu mkhulu. Ngifuna sithi hloko kancane edoshini ngaphandle kwalezi zinto usuyithintile ikhona induku ngathi uyiphethe ephakamisa umuntu. Mkhulu la ekhaya kunesiphakamiso somsebenzi wonke umsebenzi onawo wonke umsebenzi owazalwa nawo ngoba ngaba ngumfundisi ngaba uyinyanga ngaba umsomabhizinisi ngaba uthinta amathenda kunenduku mkhulu noma uyipolitician mkhulu siphakamisa ubizo lwakho mkhulu. Uma ngabe nguthisha noma ngudokotela wena uzongiphakamisa ukuthi kule nto engiyiyo angikhuphe ngiphezulu kunjalo mkhulu. Le nduku leyo mkhulu sicale la ekhaya sikuhlole mkhulu. Sikuhlole mkhulu utshelwa ngithi la ekhaya mkhulu ukuthi wena ngekuzalwa kwakho waphiwane. So bese sesibuka ibusiness oyiphethe ukuthi le business lena ayikho in foreign la kuwe yakho yini noma noma ukuthi uyayithanda. Bese mkhulu sesiyaku-aligna sesiqhumanisa nalamadlozi akho nemisebenzi yawo bese ke sesibuyisa le business mhlambe ukhanza ukuthi business bese lingasasebenzi kahle lingasebenzi kahle ngoba ayisiyo into owaphiwa yona sekuthi nje boyithanda. So bese sesiyakuhlanganisa lokho bese seliyaphakama ibusiness lakho selichumane nebudlozi bakho noma ke selichumane nekuphiwa kwakho kwekuzalwa kunjalo mkhulu. Manje kuba indoda mhlambe ezohlala endlini evalwayo noma kuba indoda ozoyifaka emzimbeni uyicabe noma kuba indoda engizoyiphatha njengoma 1000 kuba indoda esebenza kanjani? Kwenzeka konke mkhulu ngoba ngoba mkhulu uyacuma ugeze mkhulu bese kuba khona ke inhlanga ezizokushaya zona kuthi ayibe kuwe egazini ngoba siphakamiso mkhulu khona la kiso phakathi kunesigcabo semali kuze ukuthi le business yakho ifake imali kodwa isebenzise wena mnikazi wayo. Kunjalo mkhulu. Ngakho kufanele hambe nami bisigazini. Thokoza khehla lami. Ikhona inceba ngathi ngiyayifaka. Yena mkhulu. Ikhona inceba mhlawumbe ngathi ngiyayifaka ngikaxa umzimbeni inceba noma ngicaba kuphela. Ucaba kuphela mkhulu kude lokucotho noma lokuyimfiso lokugabaka omkhulu uyifaka nje emzimbeni mkhulu. Ngifuna sibuke ukuthi uma ngabe usebenza
usebenza kanjani, usebenza ngaziphi insuku, ikuphi la ongathi khona usebenza khona noma uyathola zonke insuku uphumula nini, futhi bangakuthola yiphi number ufuna ukuthola abantu abakhona, ukuphi futhi nendawo. Mina mkhulu ngisebenza ngigcine Saturday mkhulu. Ngoba ngingumuntu ohle avakashela eZion mkhulu. Ngoba iZion mkhulu ngikhuliswe ngiyo. Ngangena ebunyangeni ngingena ngayo kodwa ngaqala lapha eZion. Ngisalapha abantu ngemhlabathi. Ngahamba ngagcina ngawufunda umuthi. Ngawufunda umuthi ngaba ugedla. Yeah, ngoba mina emkhulu ngugedla. Ugedla ke mkhulu uma lisebenza liyasigayela umuthi. Lugedla lifunda imithi, lifunda nema powers emithi. Ligedla uma lithi ngiyaphuma la. Lisho lokho mkhulu. Nalithi ngiyaphuma la. Lisho lokho mkhulu. Kungako mkhulu umsebenzi wala ekhaya siwukala ngo 3 days. Kungoba uma sithi nyalo siyaphuma la. Sisho lokho mkhulu. Uyabhala vazi. Thokoza khehla lami. Thokoza khehla lami. Uma ngithi la siyaphuma la. Sisho lokho. Ngoba nekuhlola kuyasiza ekuthenini sihlole ukuthi yini engasiphazamisa. Emva kwaloko bese sesiyabuka ukuthi njengoba kunesiphazamiso esikanje umoya uzositshela ukuthi singakuqeda njani lokho kuze ukuthi sibambe isikhathi so 3 days. Ngifuna ukuthi sisivala njengoba uthi unesibambelelo uyakhona ukuthi ngembambeleli umfazi bese uyangicuphela yena ukuthi ngingahlaniphukane la. Ngiyakhona mkhulu lokho siyakwenza mkhulu ikhona induku yaloko mkhulu lokuthi umuntu nakathi ufuna kudla umuntu wakho kube lesinye isikhathi mkhulu kungaqhamuka nje imamba. Yeah. Noma ke mkhulu athi umuntu ufuna kudla umuntu wakho ayishekele. Yeah mkhulu. Kunenge mkhulu ngeke ngikuqede esikuphethela ngoba batawuze bathuke abantu ukuthi sineyinduku zokushekisa abantu. Asibambe khehla lami besiphethe udoctor noma siphethe ugedla 3 days. Uyabona umehluko ngingasasho leya ndoda. Asibambe la uzoyithola lapha ngezansi evidweni inamba ziyabuya kakhulu sise protein konakele kakhulu liyabhubha nawe uyabona la ayikho into engingayichaza. Uyayibonela asibonga kakhulu. Thokoza khehla lami. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mkhulu.